Ngiphinde futhi ngibingelele ngomuso omkhulu wenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyathemba ukuthi abazalwane bayaphila noma kuphila ukhona usemsebenzini noma mhlambe usemotweni noma ukuphi nalizwi lika Jehova elingaqambanga. Ngicela ukuthi ngokukhulu ukusheshsha sigijime siyobheka lapha incwadi kaLuke chapter 17 sike sayifunda kodwa namhlanje sibheka nje enye ingxenye ku from verse 1. Ihloko sakhona sithi izikhubekiso, ukuthethelelana, inkonzo. Ibale kanjalo uverse 1 bese ethi wayesethi kubafundi bakhe, kungeze kwenzeka ukuba kungaveli izikhubekiso, kodwa maye kulowo ezivela ngaye. Kungcono kuye ukuba itshe lokusila ligaxwe entanyeni yakhe alahlwe elwandle kunokuba akhubekise abe munye kulabo abancinyane. Verse 3 athi, xwayani nina uma umfowenu ona, hawu madoda, mkhuze, uma ephenduka mthethelele. Uverse 4 noma ekonela kasikhombisa ngosuku abuyele kuwe kasikhombisa ethi ngiyaphenduka, womthethelela. Malithi iBhayibheli ethi ngiyaphenduka usho ukuthi ethi ngiyaxolisa. Asiye ku verse 5 lithi ke iBhayibheli abapostoli base bethi enkosini, yandisa ukukholwa kwethu, yandisa ukukholwa kwethu. Lalela ke uverse 6 athi, yayisithi inkosi, uma beninokukholwa okungangenhlamvu yesinaphi beningasho kulomthombe ukuthi simbuka noma siphuka utshaleke elwandle, athi ke ubuya kunilalela. Bazalwane benkosi, siyambonga uNkulunkulu ekseni la sibheka khona incwadi nje kaLuke chapter 17, kodwa namhlanje siqale lapha yaku from verse 1 sahamba nasasogcina lapha evesini lesithupha. Ihloko sami sibheka kakhulu lapha ya ekuthethelelani, ukuthethelela, siqondene nokuthethelela. Ngizosheshisa ngenxa yesikhathi, ngizothi nje ake ngiphuthume ngisheshisa. Nginenkinga yabazalwane abakholwayo, ake ngiyeke izoni namhlanje ake ngithi ukuvangela kubazalwane laba asebethi uJesu uyinkosi, abathi sithethelela izono. Khona ke nabanye insizwe esasencane zithi mangihamba kuthi inswi namantombazana akhona bese bethi nathi masihamba sihamba nje impela kuthi into bese becabanga ukuthi lokho ukukholwa. Sinelunye futhi uhlobo labazalwane abacabanga ukuthi ukukholwa ingoba yena akasaphuzi, ingoba akaphuza utshwala. Omunye le ngifuka ibeka ngobuchule, ngoba khona omunye athi mina ngiyakholwa ngoba angikaze ngabanjwa ekuhlebeni. Angifuni ukuthi akasahlebi kodwa akaza abanjwa ekuhlebeni, ngoba yena akasahlebi noma akazabanje ekuhlebeni bese ecabanga ukuthi naye uyakholwa. Bese kuba yilolu hlobo labazalwane olicabanga ukuthi njengoba lona luye enkonzweni bayithola bese einkonzweni bese becabanga ukuthi bona sebeyakholwa. Lalela ke kunoyinye level, kunenye ilevel yokukholwa la khona lithi iBhayibheli umfowenu ukusukela kayisikhombisa ngosuku, which means lo muntu lo wenza into eyodwa times 7 a day. Umkhuze angezwa, phinde umkhuze angezwa, uphinde futhi umkhuze, gcina usuthi hey yazini awuhlukane nami. Yenye ke level leyo kodwa eqondene nabazalwane. Abazalwane abathetheleli, abazalwane abathetheleli. Umuzwe kahle ethi hayi phela ukuthi ngiyakholwa akusho ukuthi nami sengisiphukuphuku nje sengisilima. Umuntu azodlala nje azodlala lapha ekhanda lami, yabona ke mina ngithintwa, mina angithini. Uthi uJesu uma eksukelile kayisikhombisa ngosuku 7 times wabuya, naye ke ebalekile ke ngoba phela uhamba uthethe wonke umuntu. Lithi iBhayibheli wabuya wazothi hey yazi sisi, yazi webhudi ngiyaxolisa, hawu yazi lento le engiyenzile
uthi uJesu akasho uJesu ukuthi wocabanga ukuthi kumele umthethelele na, uthi womthethelela. Lithi-ke iBhayibheli masugijima ku verse 5 lapha ku verse 5 lithi iBhayibheli abafundi abapostoli bathi enkosini yandisa ukukholwa kwethu. Le bazalana yenziwa inoma ubani, le ifuna umuntu ozothi enkosini yandisa ukukholwa kwami, ngoba lokhu ukukholwa kwethu lokhu akusho ukuthi kuphelele, akusho ukuthi kuyobhekana nazo zonke izinto, akusho ukuthi uyobhekana nezimo zokuthethela noma ngabe kuthiwa ezinjani, kodwa kudinga ukuthi uye enkosini, ufike inkosi uyitshele uthi inkosi ngicela wandisa ukukholwa kwami, Nkosi yandisa ukukholwa kwami. Hayi nina ningizwanga, la akufuneki ukukholwa kokuzenzisa, akufuneki ukukholwa kokuyitshela ukuthi nawe ngoba ugcobe enkonzweni bese uyitshela ukuthi nawe usukholiwe. Ingakho enkonzweni sinabazalwane aba-attend ama-case e-rape, aba-attend ama-case ukuthi useshaya umuntu, ngoba kunezinto ezidinga ukuthi wena uye enkosini ufike ukuthi inkosi yandisa ukukholwa kwami, inkosi yandisa ukukholwa kwami. Ngikhumbula ngaleza izikhathi, ngoba uyabona kusamele ngiqondane nalezi inkonzo zamatende, zifuna ukuthi abantu abasha bekholwe uku-acta. Akumelanga si-acte la, kumele ukuthi into sibhekana nayo ngeqiniso. Ngangithi nami hayi mina noma intombazane ingakhumula phambi kwami ngize ngithi hayi akunyakazi nje akuthi nyaka ngoba ngikholiwe kanti ngiqamba amanga. Akekho umfana intombazane engakhumula phambi kwakhe bese ethi yena hayi angizwa awuzwa lutho, awusayena umuntu wena, kodwa kumele uye enkosini uthi Nkosi yandisa ukukholwa kwami. Uyabona ukukholwa makwandisiwe kunezinto okwazi ukujumpa kuzo, kunezinto okwazi ukudlula kuzo. Inkinga yenu nina abazalwane nithatha ukukholwa bese niqhathanisa nezinto abanye abantu abazenzayo la ngaphandle. Niqhathanisa ukukholwa ukuthi njengoba usibanibani ephuza utshwala ngingcono kunaye, njengoba usibanibani ethanda abafana, njengoba usibanibani ethanda izingane ezincane ngingcono, ngikholiwe kunaye. Kodwa abafundi bathi mebebheka uJesu bezwa lento ayishoyo bathi Nkosi sicele wandisa ukukholwa kwethu. Ukukholwa la okumele kwande, ukukholwa ikhona okumele kwandiswe. Ngenxa yesikhathi bazalwane le ndaba le bengizolokhu ngilula, kodwa bazalwane ake niyibheke la nimi khona, ninakho yini ukukholwa? Ungathethelela nje wena umuntu esekuhluthula inhliziyo kwaze kwaba isikhombisa ngosuku. Angikhulumi ngezinsuku ezimbili noma ngenyanga, ngikhuluma ngosuku olodwa, ngikhuluma ngosuku olodwa. Hayi ake ngithi ukuvangela, ngithi ukuvangela. Nina anithetheleli nina abazalwane niya-acta, niya-acta. Lokhu kukholwa kuya-actwa, lokho kwena ukukholwa lokhu awuyibheke nje uyi-one, awuyibheke zibuke nje wena uwedwa ukuthi uma kungathiwa nayi inkosi yamakhosi uJesu ubekwa la wena, kuhlolwe noma kuthathwe impilo yakho wena ifakwe kwi-record, kuthiwa ake si-rewind sibheke emuva izinto ozenzile bese kuthiwa kubukizwe lonke, kuqhathaniswe nalento le othi wena uyakholwa kuyo ukuthi ingabukwa yini abantu bonke ezweni. Ake ngivale baba, ngiyabonga egameni likaJesu nampa abantwana bakho, ingane zakho lezi uNkulunkulu wethu ongcwele basahleli emzimbeni, bahleli la kulomzimba lo. Wena Jesu ukhulekelile, wathi angikhulekeli ukuthi basuswe ezweni, kodwa ngoba basezweni bazoyibona izinto zeso, kodwa baba bavikele. Ngiyabakhulekela uNkulunkulu ongcwele nami ntamba ekseni namhlanje kuze kuyoba ntambama iba nawo. Ngiyabonga baba, sibonga nalokho wakwenza eCalvary ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen.